Mina uMakhanya induna kaThoyana. Ngisuka le South Africa nje eSwazini. Ngenhloso ukuthi sibone izinto ezenzeka ngala eSwazini njengensizwa kaMakhanya edumile. Umdidiyeli wakaThoyana. Ngizela ukuthi ngizazi izinto. Ngithi ngikhona phakathi la ebuduneni ngibe ngiyigqaja ngokuthi izinto ngiyazazi. Hayi ukuthi ngiwucecele ngakithi noma ngu umuntu uhamba ngaphakathi nje ekhaya kuphela. Ngithi angisho ukuthi ngijabule kakhulu ukuhamba nawo wonke amabutho kumhlaba. Ngithi mina abalandeli bomhlaba uhlangene nabalandeli bethu bonke eMzansi wonkana sesikhona-ke la elivimo elivumisa kuyibhoda eyaseSwazini esingena kona njengoba singena nje ngokusemthethweni eSwaziland. Sithi umhlaba uhlangene sesingaphakathi-ke manje eSwazini ngokusemthethweni siyowenza lokho esidume. Uyaphi iyashisithi wesenthi ushikenqe Balaphethe uyaphi? Uyaphi uyashisithi wesenthi ushikenqe Balaphethe uyaphi? Iyashisithi wesenthi ushikenqe Igwiwa lendoda! Igwiwa lendoda liyale liyale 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 Awushayi wethu! Awushayi wethu! Awushayi wethu! Awushayi Wethu! Awushayi Awushayi wethu! Wethu! Hoy phekela! Cha ngithi angiyithule le mali bafethu. Ukatsheni le nsizwa lesamake wena ukuthi asithathe nayo umphako. Ubona ngendlela ukuthi sitholani bafowethu. La bajala uhola-ke hhayi ayiholeli. Bafowethu. Ukuthi sibheke ukuthi phambili siyayithola. Uyabona-ke Khona abalandeli bethu-ke thina siwona thina thina umhlaba uhlangene bese bona abalandela thina ngabe liphethwe thina ukushaya phansi alipoqa. Izinto positive ziyazivuma. Uyabona? Cha, siyazithanda, ziyazivuma abantu ibona abangafuni ukuvuma kodwa abanye bayabona. Njengoba ngisho ukuthi Bayavuma. Icala likubona. Cha lokuqala ngilifuni mina ngeke. Sibaluleke kakhulu ngoba sirepresenta uZulu ephelele noma uMdlokombane engasekho kodwa semele uZulu bethu. Siyalapha masiyobuka ke umgido wamaSwati, siyobuka iy'ntombi ezinhle, iy'nsizwa namabhungu esihamba nawo akwazi ukubona. Mhlawumbe ngelanga siyobuya esizokhetha iy'nsizwa makukhona okuhlanganayo. Yiloko nje sikhambela, sihambela ubuhle kuzokwenza into enhle eSwatini kwaNgwane. Siyabonga. Yesindoda! Yesindoda! Hayi! Siphi Siphi Wewe tawufuma tawufuma Bisini bisi! Yesindoda! Yesindoda Yesindoda! Hayi! Siphi Sishibim edla nkosi Iseveni yonke le ayonke le seveni yonke le ayonke le khumbuli yonke le ayonke le thoyane yonke le awonke le awuhimba yonke le ayonke le makhanya yonke le awonke le kobi. Ahonke la! Usiqumfe honke la! Ahonke la! Usiqumfe honke la! Ahonke la! Umsweli honke la! Ahonke la! Ungqongo honke la! Ahonke la! Hayi bhekela! Hayi bhekela! Simele lonke iqembu, simele uZulu. Njengamanje siqeda kuwela ibhoda la. Singena eSwazini. Siyomela uZulu. Siyorepresent uZulu. Siyathokoza-ke ngesupport yabanye abangekho la. Abaningi abasupportile. Sithi abaqhubeke nje. Sithi Zulu thokoza ngaleli butho. Ngoba likumele. Noma kusekhaya kodwa ingxenye yaleli butho. Siyabonga isupport. Iswazini sithemba ukuthi sizohamba kahle. Bafowethu kube kuhle konke. Siyabonga. Nduna, yini ebalulekile esiyoyenza thina lapha? Siyoveza ukuthi siwuZulu sivunula kanjani. Sizenza kanjani izinto zethu zokuba amaZulu. Siyozidayisa. SiwuZulu. Nduna. Phela waGumede lo la sebhodini njengamanje eSwazini siwumhlabuhlangene uvela owaziwa ngegwala kamqeqeshi igama ohamba nomhlabuhlangene njengoba sizela nje eSwazini sisazobheka intombi lapha emcimbini waseSwatini ukuze sazi nathi ukuthi izinto ey'ningi zenzeka kanjani leli side langala njengoba siqhamuka ngase-South Africa. Yithi ibutho lase-South Africa umhlabuhlangene amabutho. Siyabonga. Ngithi mina abalandeli bomhlabuhlangene nabalandeli bethu bonke eMzansi wonkana sesikhona-ke la elivumisa kuyibhoda eyaseSwazini esingena kona njengoba singena nje ngokusemthethweni eSwaziland. Sithi umhlabuhlangene sesingaphakathi-ke manje eSwazini ngokusemthethweni siyowenza lokho esidume ngakho enisazi ngakho okuhle. Ngithi nabalandeli bethu ngiyacela ukuthi-ke kubhojabhoja nje kanye nomhlabuhlangene uwonkana ukuthi sicela ukuthi nje nilo emthandazweni yenu na kanye nathi nilona isibeke njalo ukuthi sibe kahle siphile ngoba phela kusenohambo vele sazoluthatha ngoba sisuka la kwibhoda so sisazohamba vele so siyacela ukuthi asikakafinyeleli la siyakhona umthetho wethu kodwa ngiyazi ukuthi ngilona isibeke njalo emthandazweni ukuthi sihambe kahle siphumelele ngokusemthethweni nakho konke. Sicela nje izibusiso ezinhle njalo ngoba bengade ngike ngasho suka kumdidiyeli ukuthi cha uMakhanya ukuthi amabutho kaZulu vele nje bephuma omhlabuhlangene eniwaziyo ukuthi nje wasiphuma nje manje ngiyophinde ngibuyele kunina mase silapho koSwatini. Njengoba sesikoSwatini ke manje naku sesivunyeliwe ukuthi singangena ngaphakathi impumelelo ngokusemthethweni nokuvumelekile ukuthi sesingaphakathi. Ngakho-ke sisazohamba elinye ibangana, sisazohamba elinye ibangana mbijana. Asikakofiki la siyakhona ngoba la siyakhona umthetho wethu siyaphi thina siye esigodlweni esithize esibizelwe kusona esimenyelwe sona saseSwatini. So sithi siyacela imithandazo yenu lokhu iqhubeke njalo nathi. Siyabonga. Siyabonga. Bhuti Avela. Yeah. Unjani bhuti? Kanjani? Sikhona. Yeah. Siyathokoza ukuthi namhlanje udriver wethu usilethe la eSwatini. Ngabe uzizwa kanjani nje uhamba nalezi insizwa? Silokwaqala ukusebenza nalezi insizwa nje. Ngizizwa mnanzi kakhulu. Base ngiya kulo mzala ngihamba nani. Uletha lubhodo kumina. Sanibona njani? Igama uNdumiso Makhanya. Ngiyimember yomhlabuhlangene. Ey'nsizweni ngaziwa njengoMakhebuli. Yabasila eSwazini namhlanje siphuma eMbumbulu, sihamba ney'nsizwa zaseMbumbulu. Size kumkhosi womhlanga wala eSwazini. Sizobheka nathi ukuthi usiko la ngapha eSwazini balibambe kanjani njengoba nathi siyibambile ngapha eSouth Africa. Sabafana sobaba siyinsizwa esasibambile isintu. Sihamba sifunda nathi siphinde siphindele ekhaya sakhe futhi. Siyabonga. Mina uMakhanya induna kaThoyana. Ngisuka le South Africa nje eSwazini. Ngenhloso ukuthi sibone izinto ezenzeka ngala eSwazini njengensizwa kaMakhanya edumile, umdidiyeli wakaThoyana. Ngizela ukuthi ngizazi izinto, ngithi ngikhona phakathi la ebuduneni ngibe ngiyigqaja ngokuthi izinto ngiyazazi, hhayi ukuthi ngiwucecele ngakithi noma umuntu uhamba ngaphakathi nje ekhaya kuphela. Ngithi angisho ukuthi ngijabule kakhulu ukuhamba nawo wonke amabutho kumhlaba. Nduna, siyabonga Gatsheni. Mina uMdlondlo bashise ehena ukalakala zawugudla umngeni. Ngithi sila eSwazini njengamanje, sizofuna into ezihlukile, ukubuka into ezihlukile ngendlela ezenziwa ngayo izizwe nezizwe. Singebona abaseSwazini, kodwa sifuna ukubona into eyenzeka eSwazini ukuthi yenzeka kanjani into yaseSwazini, sibuye nayo mhlawumbe nathi sithasisele kulokho esingenako. Kodwa kahle kahle nje uhambo lwethu luhle, sifuna ukubona izinto esingazazi ukuthi zenzeka kanjani ngase-South Africa, nathi sizenze mekuwukuthi zinhle, ngoba phela ubuhle ubuco obuhle obuhamba ngabubili, ukuthasisela lapha nalapha, buse-ke nawe wakhe into yakho ibe yinhle. Silana-ke eSwazini sizobuka umkhosi waseSwazini, sibuke okuhle, sithathe lokho esikuthathayo esikucoshayo. Akukho okuningi esingakusho, sijabulile njengoba sihamba nebutho lonke laseMbumbulu uMhlaba ukuthi sizobuka, sizojabula, sizobavezela nathi ubuhle bangakithi ukuthi sibahle kangakanani thina eSouth Africa naseMbumbulu, siyibutho loMhlaba. Sibonge kakhulu, yiloko nje sikuzwele, ukusigqaja ngento yakithi. Kubaluleke kangakanani ukugcinwa kwalolu siko esilihambele ngakuthina? Kubaluleke kakhulu ukuthi iy'ntombi zihlale zigcina zigqaja ngobuntombi bazo, nangokuthi zingabi budedengu ngokudedela imizimba yazo kubafana. So ukuyigcina kwey'ntombi kwenza noZulu kuhleleke, ubukeke njengesizwe esibalulekile. Sibonge nakakhulu nakhona kungangezwe leyakhe, siyilana nje simele yena ukuthi naye kubonakale ukuthi sikhona njengebutho. Nduna, nduna, nduna kanjaba. Njengomdidiyeli oyabambela uMakhanya mangabe ngekho, kubaluleka kwalomcimbi nomsebenzi lesizowenza le eSwatini. Kubaluleke kakhulu ukuthi size leSwatini ngoba khona amabhungu vele angabi nabo abafazi esifuna ukuthi bazothola omama la, nokuthi nje bakwazi ukubona indawo, ngoba khona phela abantu abakwazi ukujika ePick and Win esiphingo, abangakazi bakwazi ukujonga ama-border gate. Siyabonga nje ukuthi umdidiyeli uMakhanya usifundise izinto ey'ningi zokuhamba, sihambe sibone amazwe. Njengamanje si-right, siyajabula. Siyacela nje ukuthi bonke nabantu abanye abangakasondeli kuthina nabanemali basixhase, ngoba lento yethu iya phambili, ayingeke iziwe njengamanje, iya phambili. Haye khona, haye khona, haye khona, haye khona. Siyabonga bafowethu. Danko. Nkululeko lo kaMthembu phansi eNhlazuko esigodini senkosi uSiphakanyisiwe, induna yezinsizwa esigodini saseNkumane. Insingizi emnyama la ibika izulu mezoduma, izolibika la phansi ke manje la eSwatini kwinkosi uManzini. Ziphelele induna zonke nezinsizwa zomhlaba uhlangene, njengoba nazi ukuthi izwe salibumba sahlanganisa imbumbulu yonke kuze kobhajwa phezulu eNhlazuko uma usuka phansi. Njengoba sila namhlanje sisakhombisa kona ukuzwana nokubambisana, sisazobheka ukuthi ngala eSwatini kwelaManzini kuphilwa mpiloni, kuze nathi sikwazi ukuthi siyolekelela la siqhamuka ngakhona emakhaya. Ngiyabonga mina. Qimshelele saphinda savela somntamntangele, sesimama lana-ke kwi-border gate la sikhona, la sibheke khona, sibheke emcimbini waseSwazini, umcimbi weyintombi omuhle kakhulu ovamise ukuthanyelwa yithina-ke iy'nsizwa ezinto ezixoxwayo. Kahle kahle kufanele kube yithina esibuya nentombi yeSwazi kana, ngoba amaSwazi ayawathanda amaZulu, la maZulu ayithina-ke. Thina nje sizinto ezihlale igezile, zithophile, zizinhle. Siyofuna kahle kahle intombi yeSwazi-ke manje, sesizabuya nawo sibheke ekhaya kwaZulu. Gqimshelele. Igama uLanga wakaMseleki, abalazi ngenxele. Iy'nsizwa uma zingetha zithi hhayi inkinga zimkakile, kodwa-ke sila la ngikhona kwi-border gate, sesi-check-e in, siye eSwatini njengamanje, singaphakathi. Siye emkhosini womhlanga waseSwatini ey'ntombini zakhona. Siyofunda nje okuningi kakhulu esingakwazi nawukuthi sabandawonye sabengubo. Siyoncela olunye ulwazi ukuthi izinto bazenza kanjani ngakhona. Siwumhlaba uhlangene siyobheka nje intombi nezinsizwa zangakhona ukuthi senza kanjani. Siyabonga kakhulu nabenkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva. Ingwe emnyama balabonwa abayaziyo ukubhonga kwayo kunjengokuduma kwezulu, izulu eliduma libalele nakho uqhuba lokuba zikhukhula ikhukhula ezethu ubusuku nensuku ezisikhombisa. Ngingowasemambatheni, ngiyinduna yebutho leyinsizwa komkhulu. Siya emhlangeni eSwatini siyobungaza umkhosi womhlanga ngoba kuyisikhathi sokuguquka konyaka noma ukuguquka kwesimo sezulu, phecelezi ukungena kwentwasahlobo. Siyobungaza unomkhubulwane, kodwa kakhulukazi sizinsizwa nje siyobona ubuhle bey'ntombi, ngoba ubuhle bey'ntombi ubuhle bethu njengabantu abamnyama. Igama uSimukelo owakanjaphi isibongo, ngiqhamuka eMbumbulu esigodini saseNkanyisweni ngaphansi kwenduna uMthimkhulu uGurash. Njengamanje sise border gate iGolela sibheke eSwatini, ephosini bakwaDlamini. La siya khona siye siyibutho laseMbumbulu ngokuyokhombisa isintu sethu thina maZulu ukuthi i-tradition yethu siyigcina kangaka kanjani nokuyithanda siyithanda kangakanani, nokuhwebelana ke nje nobunye ubukhosi, ngoba kubalulekile ukuthi izizwe zihlangane zibe into eyodwa. So konke lokho esikwenzayo sikwenza ngegama okanye noma ngenqubo yokuhlanganisa izizwe, okuyisizwe samaZulu nesizwe samaSwati. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela nonke nina abantu bakithi KwaZulu Natal noma eMbumbulu wegama ngehlazo. Bakuthi ngibonga ithuba, ngumfana wangidi mina eMbumbulu kwathiwana isigodlo sezintini, kodwa siyimbumbulu wegama ngehleza, sihlangene simbo uMakhanya, uThoyano, uMaphumulo. Sibonga ithuba bakwethu esitholayo njengoba sihamba manje siya ngaphandle kwezwe lakithi eSouth Africa. Bafowethu, hhayi ngoba singcono, kodwa bafowethu ubu ukwakha lokhu nokuphilisana bafowethu, hhayi ngoba singcono. Siyabonga bafowethu, ningasibulali bakwethu, siyacela. Sihamba lapha siyokwenza ubuhle bakithi, amazwe samazulu, thina siyinsizwa zakwaZulu futhi siyinsizwa zamaZulu. Ngiyabonga mina mfowethu, ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga. Awukhuzi, awukhuzi isandla. Athi mbisi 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 nambisi, ashi iyani mbisi mbisi nambisi, ashi iyani hasindoda, hayi hasindoda, hasindoda, siphi uZulu honke lo, ahonke lo, uZulu honke lo, ahonke lo, Phumulo honke lo, ahonke lo, Makhanya honke lo, ahonke lo, honbekela. Uma sikuphi manje? Cha, sanibona nonke, njani, niyaphila? Umatha ulokhulumayo urelaxile nje, akajahile. Sila njengamanje kwela kaNgwane. Si-cross ibhoda njengamanje sibhekele le eSwazini, siye emkhosini womhlanga. Wakhona obaluleke ngokuthi ke uyavuselela, uyakha, uvusa isizwe sonke. Siyobuka lapha ubuhle besizwe laseSwazini emcimbini wakhona weyintombi. Siyabonga kakhulu, engathi konke ke esiyokwenza lapha kungaba isibusiso kuthina. Siyakuthanda, siyaku-enjoya futhi, sihambe kahle, sibuye kahle. Siyathokoza mina besilo, mina bendlovu enamandla. Bayede ndaba ezethu. Awukhuze nje isakhe sodwa sakwazi. Kwanobamba! Kwanobamba. Bamba! Kwanobamba nkunzi, kwanobamba. Kwanobamba! Kwanobamba. Habe! Kwanobamba nkunzi, kwanobamba. Hani kwesaba! Usabane! Amehle nkunzi. Hani kwesaba! Uzoqa nkunzi, amehle nkunzi. Kwanobamba. Kwanobamba nkunzi, kwanobamba.